uJacinta uMangobese Zuma weMarch and March uthi ungathi khona bazama ukungcolisa igama lale movement. Thina akusiza ukusaba, sikhathele futhi ukusaba, and we're not going to live in fear. Iprice yeteksi izonyuka ngenxa yokuthi kunaleziya inkinga ezikhona laphaya e-Iran. Politics, justice, umnotho, emphakathini. The stories that matter, wrapped up for you every week. This is the Gagasi FM News Wrap, hosted by Spumelele Zondi. Hey Dola, igama Siphumelele Zondo nondaba ofika nezindaba every single week right here with Gagasi FM News Wrap. uJacinta Ngobese Zuma walapha eMarch and March ekade inemarch enkulukazi phakathi nedolobha iTheku is saying that there's a bit of misinformation espreadwayo ngayo le movement. Then uSantaco uthi kungase kunyuke ama-price ama-taxi. Hotabo Bester uthi his rights are being violated. You remember ukuthi a couple of days ago, March and March has held a very big march bejoinwe inhlangano ezifana no MK Party, Operation Dudula kanye ne-Action SA nayo i-IFP. Bebesuka laphaya eThekwini bemasha nje throughout the entire city of Durban. Ke kwabonakala ke namanye ama-foreign nationals evala iy'tolo ngenkathi bedlula. uJacinta uthi kunenkinga ongathi isiyaqala iba khona. Uthi there's misinformation that's being spread about le movement yabo abathize abayispreadayo le information according to her, and uyasho ukuthi into abayenzayo ayikakashintshi from fighting illegal immigration. Masikhathele futhi ukusaba, and we're not going to live in fear. Sisaba ukuwalka epoint, sisaba ukukhuluma ngama-foreign nationals ngoba kuzothiwa sivi-vigilant, sisaba ukumasha ngoba futhi masimasha futhi nakhona kuyi-problem. Sisaba come out and say asisebenzi ngoba masikhama out kuthiwa silokhuza sama-vigilant. Sisaba ukuyoyidefend ibhedlela namakliniki ney'tolo yonke into ngoba kuthiwa sama-vigilant. Call us whatever you like. Velo sihle mlambo umsebenzi wabo lokho. Vele they bored. They've got ama-journalists aqala iwona that used to uncover stories. Our manje ahlala linde social media ukuthi oh isiphi story nkosi yami that's going to trend so I can write nonsense about it. Where are those riveting stories, journalists, that you uncover? Give us stories. That's what we want. Give us stories. Uncover them. You can't be sitting all day waiting for March and March to label them as vigilantes. And they're very good journalists, by the way. They're very good policemen who do their job to perfection. Asebenza amaphoyisa abantu athi ayafika abaphathi bakhona afika abenzele umsebenzi ubenzima. Abopha amaphoyisa abantu athi ayabopha nazi inkantolo nazo zisayida nama-foreign. Iphoyisa labantu ligcine seli-discourage ngoba liyazi ukuthi umsebenzi wami mina ngiyawenza kodwa inkinga ila. Ngoba khona phela abasayida nabo. And it's always the ones at the top that give us a problem. Because if isikhulu sakho singayifuni into yabantu bokufika, trust me, they'll make sure ukuthi lento yabantu bokufika is dealt with. Ngabe yabo kuba amaphoyisa wasayifuni lento yokufika yabantu bokufika ngabe abasekho. Ukumasipala weTheku awubafuni lento yabantu bokufika ngabe abasekho. If every single department had united and made sure ukuthi bayiqede lento bafuna ngabe abasekho. But nisenza ama-vigilance because you know ukuthi focusing ayikho kulento esikhuluma ngayo. Uyayichaza ke uMangobese inkinga athi iba khona ukuthi uba bemasha kuba khona abalandela ngemumva ongazuthi bamasha nabo kanti cha abamashi nabo bona bayifunela nje ukwenza umonakalo. Sesitha kuhle lokho ukuthi mengabe ubona noma ngabe yiphi inhlangano imasha wena bese uyalandela ngoba ufuna ukwenza umonakalo, abanye kuthola ukuthi kulabo abadayisayo bafuna ukustapela nje kanti bayasho ukuthi akubona abantu be movement yabo laba benza lokho
lokho igebengu nje othola ukuthi sesebenzisa i-opportunity eziyibonayo in order for them to do this crime, and abantu bese becabanga ukuthi ke i-March and March that is doing this. Uthi abame labo bantu, uthi ngeke kungcoliseke igama leqembu ngenxa yalabo bantu athi akubona abantu bakulona leli qembu labo, i-movement le ebizwa nge-March and March. Uzokhumbula ukuthi they've done a lot of this action yabo throughout the last year. eThekwini bake bayenza futhi nase-Gauteng province. Le action abathi is a fighting against illegal immigration ekhona. Okunye seyaziwa ukuthi ne-SIU ike yasho ukuthi kunabantu South Africa bangena ngongekho emthethweni kwaze kwabalwa nabefundisi imbala abagcina beba namabandla amakhulu abangena ngongekho emthethweni. Naye uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uke wayisho lenkinga ukuthi ungathi kunenkinga yama-borders weak eSouth Africa. Uthi uJacinta uMangobese Zuma kusayilokho abalwa nakho, it's illegal immigration, uthi akakashintshi ngokusho kwakhe. Abesantakho bathi there could be a massive increase ye-price ye-taxi. Cabanga itaxi yangakini oyigibelayo ukuthi ingase ibize kakhulu kunalokhu ekade ikubiza. Inkinga ekhona ngenxa yokuthi kuze kunyuke amateksi nje lapho ngakini ukuthi upetrol ungase unyuke futhi ungase unyuke kaningana kulezi inyanga ezizayo. Ngabe wena ucabangani ngalokunyuka kwamateksi? Kodwa ke asike sizwe iSantakho isibikela. Lokhu kuyinkomba nje ekufanele sonke sikufunde ukuthi izinto ezenzakala kwamanye amazwe zohlale ziba nomthelela nakuthina. Impi iphelile ngamamayela, kodwa ke njengamanje siyabona ukuthi ke umthelela wakhona awusemuhle neze neze, ikakhulukazi ke manje kukhuphuka izimbiwa. Siyazi ukuthi kupetrol ngenzeka kunyuke ngo4 ilitha ngoApril. Lokho okubona kahle kamhlophe ukuthi ke kuzoba nomthelela omkhulu, ngoba uma ukhuluma ngemoto noma isithuthi isona phela esumgogodla womnotho, ngoba ukuze kufinyelele izimo ezithize noma impahla ezithize noma abagibeli endaweni zokusebenza kufanele khona isithuthi esihamba ngani, esihamba ngazi imbiwa upetrol. Okuyinkomba ke zokuthi umthelela uzoba mkhulu, ngoba nama prices okudla azokhuphuka phela, ngoba lezi imoto lezi ezideliver ama-bakers nawo asebenzisa upetrol ukuze south deliver nabantu abasebenzayo. Kuzoba inkinga nje nenkulu and yezoba nzima kakhulu kuthina sonke esimo sokuhlala naso. Uzokhumbula ukuthi the reason petrol prices are going up ilempi ekhona, as you realize that Israel and the United States of America bahlasela i-Iran. I-Iran yathi angimdedeli ngihlasela kwasani edlula ku-Strait of Hormuz. I-Strait of Hormuz lapha indawo engase-Iran edlula kuyona i-cargo eningi eya emazweni omhlaba including oil, ngoba uzokhumbula ukuthi amazwe amaningi lapha eMiddle East amazwe oil. So since they're attacking kwasani edlula lapha, the Strait of Hormuz edlula ngase-Iran ivaliwe, almost every single country emhlabeni ixakekile ngenxa ye-petrol now diesel and any other fuel that might need oil at the moment, ngenxa yokuthi i-Iran ithe angidedeli lutho, ngihlaseliwe nami ngiyahlasela, ngivale kwasani ezodlula, and crippling world economies njengoba ubona ukuthi sekulimaza nathi. Kunyuka upetrol la eSouth Africa, upetrol unyusa yonke into including lama price esikhuluma ngawo ekuya ma price ayo i-taxi fare. Bese ke kuba uThabo Bester, siyazi ukuthi he's a convicted rapist, he's a convicted murderer, eyeqa ejele yaze yeqa ne-country ehamba nayo mathandana wakhe uNandipha Magudumana baze babanjwa le eTanzania. Ubesenkantolo uThabo Bester egqoke econsa emanzi te. Uyakhala uthi his rights have been violated by abomthetho. Longer a human because of the fact that now we do not consider a person that is accused of escape and is charged for other charges, and because of that we are not going to give him a fair trial. That is the issue that brings this application before this court, because I find it challenging that the respondents would not allow me to be enabled to a position where I can defend and be able to argue my papers fairly. Section 32 of the Section 32, Section 33, and Section 34
I do not have access to the court as I wish. This application was filed last year, December. The respondents responded very late to the papers, and we had to come to this court. I was physically in this court, and it was struck off the roll because I had no answering papers. And then I was transferred to eBongweni. I only came back on Sunday, and I asked my team to act as promptly as they can. Mhlawumbe ugcina usuyibuza ukuthi kuzomsiza phi uBester kukona konke lokho ngoba he is a convicted murderer and a convicted rapist in any case. Obhadle ejele weqa ngoba vele yayingekho nendlela abona ukuthi angaphuma ngayo kodwa nangu-ke uyawalwa lamacala akhe okweqa ejele njengoba esho ukuthi abomthetho are violating his rights. Siyoyicela ivuthiwe-ke. Angivalelana-ke ngiwubhekane Siphumelele wakaZondi. Mina nawe asikhulume la sesikhulume khona. Catch a brand new episode njalo ngolwesihlanu ngo4 ntambama. You can watch the podcast noma ungalalela i-podcast kwi-app yethu noma inini noma kuphi. Gagasi FM News puts KZN first.